Sanibona nengane zakwethu ngiyanibingelela kuphi nakuphi la ufuna khona lo mbuzo njengamanje. Ngisho ukuthi uma usuku lakho lokuqala la upress subscribe button uyalike. Kanti ke kuyintokozo kakhulu ukuthi sinabantu esihlala sihleli nabo kule channel ekuyibona abazi ukuthi ngempela mangibalethela indaba ngisuke ngibalethele ehamba phambili ngaleso sikhathi. Nginiphathele izihloko ezicishe zu4 noma zu5 kodwa ngokulandelana kwazo uzogcina urealize ukuthi ngempela ikuphi wena ufuna uphawule ngakho. Ngane zakwethu uyatrenda kakhulu uPhakela umthakathi namhlanje nayizolo naseyinsukwini ezedlule utrenda ngenkulumo yakhe ke inkulumo yakhe ebithi sizama ukukhanda into enkulu. This is a multi-billion business esizama ukuyikhanda la, kodwa khona umuntu ongazi in 10 years this thing izobe inkulu kunomaskandi. In 10 years siyobe siphila kwamanda. Uyokhumbula le video izohlala bayosha abantu ukuthi wayisho uPhakela lento. Siyazazi ukuthi senzani, siyayibona ukuthi senzani. Lento in 10 years izobe inkulu kunomaskandi, ngoba omaskandi manje insizwa zicula ingoma ziculela thina, icula insizwa icula ingoma efuna ilalelwe yimi njengoba ngiyisizwa ngingaka. Nansi ingane yami, indodana yami, kufanele ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi umuntu wesilisa sengiqomile. Kusho umuntu wesilisa fanele mina ngivula umsakazo ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi useqomile. Siyini ubunsizwa obuthini lobo? Abantu besifazana abaculi bethu besifazana bebaningi kangaka, why bengayiculi leyo ngoma leyo? Why iculwa umuntu wesilisa leyo ngoma leyo? Mfowethu, ingoma zomaskandi, omaskandi ngiyazi bakhona onyoni emhlophe la, bakhona osibali bami okhabazela lapha olokhuza ubani umfowethu umbuzeni usibali ukhona la, nezinsizwa zonke zakwamkhizi naba umaskandi bonke abanye ngingabazi. Bafowethu enihlabelelayo insizwa ithi bangilaya belungu bangalela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyobona umakoti wami, ngiyobona umama weingane zami, ngiyobona intombi yami, ngiyobona inkehle yami. Bese umuntu wesifazane ethanda lokho ukuthi le yansizwa nje obicula kanje kusho ukuthi nendoda yami umuzwe enhlizweni yayo unjalo. Hayi ukuthi indoda ithi yona isiqomile iculele thina. Fanele ngivula umsakazo kuphela ibhethi lami ngilalela indoda ithi iqomile. Mina ngixoleleni bafowethu, ngeke ngiyilalele mina imbhudane, mina ngiyilalele imbhudane. Thina siphathi induku sifuna indoda ithi ngiyobe ngikhona ngelanga elithile, ngiyobe ngibethene nomfoka sibanibani. So insizwa zakithi izwela kule nkulumo wabo uPhakela umthakathi uthi awukwazi ukuthi ngathi uyijongo ulalele ingoma ethi ufuna ubambelelo. Awukwazi ukuthi ngathi uyijongo ulalele ingoma ethi uthi uqhubeke wathini angisangene lapho. Uyabo, ngoba njengamanje kubuye ngazi ukuthi nje ukusebenzisa ithuba lokuthi uzokhipha noma mhlambe kufanele bese emehlweni abantu marketing strategy angeke siziphikisane nayo. Alright, ebese siza ekutheni ukwazi ungene kanjani. Kushuthi ukwazi ungene ngokuphawula wagcina bhokeka kabuhlungu shuthi kuthiwa bakhiphisa izingane zise emavasithi. Luyaziwa lolo daba nokuthi balala nezigwili kosentini komayimayi basuke bayobheka intombi noma amadoda abo. Kuyaziwa konke lokho kodwa ngeke azayithi vule yona. Umuntu akandise ngapha kwenhlonipho ebese kuyaziwa ukuthi sihambe isigaba sihamba sifikephi. Kanti ukwazi ukhale kakhulu ngalento yokugcwaneka la social media. Wathi yena somnumzane akasakwazi ezinye izinto mhlambe egcine engacabangeli ukukhuluma kwakhe. Liyacela ukuthi mhlambe nofuna ukuhlonishwa ku social media enze sure ukuthi uyahlonipha. Uyabo, bese ngiza kulolu daba lika Bhaka no Khehlelezi. Somkhehle madoda, somkhehle mfethu musukudlala ngathi. Somkhehle kade ushoniphi somkhehle? Ungayiposti inkonzo somkhehle. Kade ushoniphi somkhehle mfethu? Ungayiposti imizi yakho somkhehle. Ngani wena wathi kubalandeli bakho somkhehle thina phela sesiposta lawo mavideo uthi wena udecide ukuthi ungayivezi impilo yakho ngoba kune peace mangabe ungayivezi impilo yakho, kumnandi mangabe ungayivezi impilo yakho, phila kamnandi freely. Udinwe yini somkhehle lesidala ukuthi ufuna ubhaka ngapha manje? Yini lesikudinile kangaka esidala ukuthi ufuna ubhaka ngesibhakela yini mhlamba? Uma ungakwazi nje ukuthi uphendule kule video somkhehle sibe ne-full understanding ukuthi yini lesidala ukuthi uphendule uBhaka, uphinde uveze zonke lezi zinto kade kuthiwa ungayivezi sonke lezi sikhathi usuyayive. Hayi bo somkhehle, hayi bo.
somkhehla yenziwa leyo. Somkhehla uyalivuma iqiniso uma ngabe ushayekile ukuthi hayi bengisashayekile. Sonke siyashayeka somkhehla, sonke siba ney'nkinga, siba ney'ngqinamba esibhekana nazo. Siyalivuma ukuthi hayi bengisashayekile noma ngisashayekile la, uyabo. Wena usubuya fast forward kangaka somkhehla usuveza umuzi wakho semhlanga. Kunini kwathi uveze wathi wena hayi uyiveza impilo yakho njengamanje. Somkhehla wena lezi iy'nkonzo usuyiphosta manje sezingaka, usuyantanta futhi usuya koGoli, usuya koThekwini, usuya koMaritzburg. Kade uthulele nje impela isikhathi ngoba phela ephejini lakho kade kuthe cwaka. Kade kuyisecwaka somkhehla ephejini lakho. Kade kuthulekile tu. Ubuyileke manje usufuna ubhaka ngesibhakela. Angisho ukuthi ubhaka u-right ngokuthi mhlambe bonke abantu akhuluma nabo kube ukuthi abathekhayo u-right yena ba-wrong bona. Bhaka uyapeta ngalokho. Webhaka awukwazi ukuthula. Uvale la uthathe la. Uthathe la uvala umlomo uyithulela. Bhaka emakhaya thina inyanga esihloniphayo. Ingakho nizobona ngingahlonipheki nje. Hayi ukuthi inyanga esihloniphayo emakhaya ingoba mhlambe zinomuthi. Hayi nawo umuthi. Kodwa inyanga uyayiyalelwa njengokuthi uma ngigula njengamanje ebese kuthiwa hamba uye kubhaka uzokusiza mayelana nalokho obhekene nakho. Wena hayi ayifuneki lonto bafethu. Ayifuneki lento eniyenzayo Bhaka. Bhaka man, ayifuneki lento eniyenzayo. Ayifuneki, hoxisa ndoda yamadoda, lento oyenzayo ayifuneki. Ayifuneki ngoba ingafuneki ngampela futhi. Leyo ukuthi wena sabathe uyaphawula, ayingiwa leyo nto. Bucks. Ehlisa mkhulu. Kade-ke bekukhuza abantu uma uthi uyabheka kuma-comment nje amavidiyo esiwaphostayo ngawe, kade bekukhuza abantu bethi ehlisa. Ukukhuluma kakhulu kugcina kwehlisa isithunzi. Nokulokhu vela wena inkulumo uyavela kwehlisa isithunzi Bhaka. Noma ngathi uyasebenza kugcina lokho kuquestioneka ukuthi kahle kahle uBhaka uyiliphi, uyabo, kanjani ey'ntweni nje zokuphila kanjani, uyabo. So ezinye izinto nje akufuna uyichaze, ufuna ziyikhulumele zona ukuze ukwazi ukuthi ukhululeke nawe, kube nabantu abakuhloniphayo ngalezi zizathu, uyabo. Ngiza kulolu daba likaMax noDubula. Hayi bo madoda, weDubula yini exaka ngoMax esidala ukuthi uzuye kubo? Yini lexakayo ngoba lokhu uthi uzoyiveza yini lexakayo esidala ukuthi uzuye ngakubo uye enkosini yangakubo? Yini lesixaka kangaka? Yini lexakayo? WeMax umlomo yini kwathiwa mhlawumbe uzoqhuma mangabe ungakhulumanga? Kwathi uzoqhuma mangabe ungazange uzokhuluma, ungazange uzoyithuka inhlamba. Okay, ukukhuluma mhlawumbe ke sonke siyakhuluma. Uma ungazange uzuyithuka inhlamba wathi umlomo uzoqhuma yini? Lamanga waqamba kule video lena. Ake nilaleleni bafethu futhi angiyifake yonke nje le video kaMax ebese niyahlaziya ukuthi le mbudane yamanga ngempela eqanjwa uMax lana uchaza ukuthini. Nayi video. Ayike bafethu ngiqeda ukukhuluma nayo ke Ndlamlenze njoba bengicelile ukuthi ayingifonele. Ingifonelile ke Ndlamlenze. Bukhona ubufakazi kade ngikhuluma naye Ndlamlenze. Ngifonelwe uye ngqo uKhuzani Innocent Nkosikhona Mpungose. Ngifonelwe uyena ngqo, hayi induna yakhe, hayi umfowabo. Ngifonelwe uye ngqo. Kade ngikhuluma naye. I think isikhulume close to 30 minutes i-call yethu. It was a long call. It was close to 30 minutes. Ngiyabonga nje, ngiyabonga kuyiNdlamlenze. Ngiyabonga komcineka. Amaqhawe ami wonke lawo ibona abangikhuthazile futhi esinqumweni vele engasithathayo. Ayibe clear ke leyo. Ngathatha isinqumo sokuxolisa kuyisilo nakunyazi lwezulu Shembe. And then uKhuzani benomcineka bangikhuthaza kuloso sinqumo leso. Njoba nje ngenza amavideo awu2 for 2 days okuxolisa. Isinqumo engayithathela sona leso
ngase ngikhuthazwa lokho kuthiwa ngesilungu encourage, ngakhuthazwa indlamlenze kanye nobaba umcineka. Angiphakamisa ukubonga kakhulu-ke kulamaqhawe angikhuthaze ukuthi ngiqhubeke ngenze into esile nento enhle yokuxolisa. Ibona-ke umnsizwa lobo ukuthi insizwa ihlakaze ebese iyalungisa, iyaqoqa. Insizwa iyangcolisa bese iyaklina. Akubona ubunsizwa ukungaxolisi, akubona ubunsizwa ukungalaleli mawukhuzwa, akubona ubunsizwa ukungaliboni iphutha mangabe uboniswa. So indlamlenze nama Blue Nation bangibonisa iphutha lokuthuka isilo nokuthuka unyazi lwezulu shembe. Ngalibona lolo phutha ngendlela engalenza ngayo, ngaphinda futhi ngalilungisa ngayo. Okushuthi ngalenza ku TikTok, ngalilungisa ku TikTok. Laba abakhuluma indaba zeinhlawulo ke engingakusho nje kubo ngathi bayangidakelwa kahle hle nje bangijwayela amasimba. Ngeke bayibone lonto leyo. Angikho ke mtalabha wena, ngitalabhi la, ngisazotalabha, kusazonyiwa. Kusazonyiwa heck. Uyabona? So lithi iqhawe lento yokuthi lifoneliwe lona, labuzwa ngami, langiphika. Uthi ukhuzane amanga abuhlaza lawo, amanga nje alihlaza. Akekho uDr 3 Second oke wafonela ukhuzane wambuza ngami. Kusho ukhuzane. Akekho uDr 3 Second oke wafonela indlamlenze wayibuza ukuthi yamazi uMax Makhanya kubalandeli bayo. Yathi indlamlenze ayingazi. Ayikho indlamlenze engiphikile. Kade ngifonelile ukhuzane mina, kade ngikhuluma naye. Nginabo ubufakazi balokho. Uma ngabe kukhona ongiphikisayo ukuthi ukhuzane kade ngifonelile, ngizobuya nobufakazi. Ngumlandeli wendlamlenze mina osezingeni eliphezulu kabi ukuthi bengeke angifonele mangithi akangifonele. Ukhuzane bengeke angangifoneli ngoba angiyena umlandeli wakhe mina osezingeni eliphansi. Ngisezingeni eliphezulu kabi kubalandeli bakhuzane mina. Uyabona? So yonke lamasimba akhulunywa uDubula ngisazowaphendula. Bengisafuna kuqala izwi lendlamlenze. Uyabona ke njengoba sengilizwile iphimbo lendlamlenze sengiqedile. Wena Dubula sengizokuthatha step by step kanye nalabo abakusupportayo imsunyonina le ekulandelayo ihobho lezi amadoda akho lawa akulandelayo. Ngisazoniphendula nonke, kusazonyiwa, kusazokakwa. Wena Dubula ngizokutalapha mfana bese uyayibulala. Wena ngeke ubulawe umuntu, you will commit a suicide. Wena Dubula ngifuna ukukunyisa. Yeah. Uqambela ukhuzana amanga, uqambela uDr 3 Second amanga, uqambela inkosi yakithi kwaMakhanya amanga, waqambela umawami osewashona washona ngina 2 years, wamqambela amanga, waphinda waqambela mina amanga. Wena Dubula ngithi ngizokutalapha, ngisazokuthuka uyihudele, after that uyibulale. And mawusuyibulalile ngifisa ukuya emngcwabeni wakho, ngifike ngiliqhamele ithuna lakho, ngilikhwife ngamathe ngoba umthakathi wena. Waqale wathakatha abalandeli. Ngiyapha emtalabhweni. Hey, le video akuyona yomtalabho le. Hey, ngiyabuya Dubula, ngiyabuya. Hey, ngiyabuya wena. Wena uthintela ngingamelanga uthinte khona wena. Dubula. Uthinte endaweni wrong mfana wami. Ngiyabuya. Hey, ngiyabuya. Ngikuyeke. Lithi iqhawe
lingaze sixoxe cishe 30 minutes. Ade ngidrop i-call khona manje nje. Bengeke ngilale nginganinika ngeupdate yokuthi ukhuzani uphendulile ungifonelile. Angibonge kulabo abangisizile ukuthi banikeze ukhuzani phone number yami. Angibuzanga ukuthi uyithathe kubani inamba yami. Kodwa ngoba bengiwabalulile amagama emini ngathi mhla ka1 khuzwayo. Angibonge futhi enkunze emnyama mkhaya. Ngiyabonga mfowethu ukungifonela sithi ukukhuluma sixoxe njengeinsizwa. Uyabona? Mhla ka1 mfowethu siyoxhumana lapha ya emakholini emafonini mfowethu soxhumana nawe khuzwayo mkhaya soxhumana bafowethu. Angibonge nje ukuthi ningisizile nanikeza indlamlenze ifone number yami yangifonela. Kungani ngimemeze ku-TikTok ngathi nikezani indlamlenze inamba yami? Nasi isizathu. Bengicacisa lento yokuthi yonke imtalabho esengake ngayenza so far bengingathunywanga ukhuzani. Bengingakhokhelwe ukuthi ngitalaphe izitha ekakhuzani. Bengifuna kuveleleyo. Ngijabulile ke mangibuka ama comment ethi hawu kanti ukhuzani akanayo ngisho inamba yakho. Ngajabula ngathi yes. Yakonfirmeka lento ebengifuna ifike ebantwini. Ukhuzani ubengenayo inamba yami. Besingaxhumani nokhuzani. Bengiqala ngqa manje njoba kade ngifonelile. Bengiqala ngqa ukufonela ukhuzani mina njengoMax Makhanya. Akazange ngiphe ngisho isenti lokuthi ngitala izitha zakhe. Bengizitalabha out of love. Ngithanda umsebenzi kanye neqhawe lami. So ngiyalivikela ngoba ngiyalithanda iqhawe lami. Ngiyalikhuthaza ukuthi alisebenze kakhulu iqhawe lami. Ngilikhuthaza ngokuthi ngilwele lingangifonelanga lingangicelanga. Futhi ngisazoqhubeka ke ngikwenze lokho. Izitha zendlamlenze, izitha ekaMax Makhanya. Izitha ekakhuzani izitha zami. Abayobulala ukhuzani bangangishiyi mina. Ngiyofa la kufa khona indlamlenze. Ngoba nami uma ngabe ukhuzani ewinile nami ngiyowina. Uyabona? uKing Bhaka iqhawe lami einyangeni. Ukhuzani iqhawe lami kwezikaMaskandi. Ngishayela ingoma zehawu, ngishayela ingoma zothando, ingoma zosizi, ingoma zokholo kamnandi. Bengithi nje nginike lo update ukuthi iqhawe selingifonelile. Ngibongile. Zisazokhala, usazonyiwa. Ngithemba uyayizwela mlaleli wami. uMax kunenkulumo la engidida kakhulu mangabe ethi uMax yena uyaxhumana nokhuzani. Ibona wemgqugqumezela ukuthi ahamba ayoxolisa. Tukutuku akasaxhumana nokhuzani yena. Ubengaxhumana nokhuzani, ubesuke ngathunywe ukhuzani, ubezenzela whatever ayenzayo. Kodwa futhi tukutuku ngigqugqumezela umcineka nokhuzani ukuthi ngixolise onyazini nakusile. Hayi bo Max, wazi wayixuba indaba. Wazixuba indaba Max Makhanya. Yekana amanga bafethu ku social media ake size nje ngeqiniso siphilise lokho kufanele ukusiphilise. Yebo mhlawumbe sometimes for a trend kuyadingeka ukuthi ufake iBias kodwa ke cha. Lento yama-influencer aseThekwini ngampela ithini indaba yawo futhi kakhulukazi lamantombazane ayibiza ama-influencer. Kuthekani indaba yakhona? Ngoba kunogeli lana ekuthiwa uSimama okawaveza amafayela. Uthe uyabuya esebuye sexolisa. Uyambona umuntu ocapturishiwe ukuthi lo uxolisela ukuthi kube nepeace noma mhlambe kungaphinde kulokho kukhulunywa ngalento. Noma utshelile kwathi waxolisa.
uGel uveze ukuthi yena lapha eThekwini mangabe uyi-influencer yaseThekwini kakhulukazi lana kumaskandi kuneboss ekulalwa nayo. Uma ungafuni ukulala nayo kushuthi-ke uyaphuma esikwadini, mangabe kuhletshwa kufanele uhlebe, mangabe ungahlebi wena uyaphuma esikwadini. uGel washo wathi yena uthi ureceive ama-email. Ngiyibukile-ke profile yakhe Nkosi yami, cha impela uhamba lama promotion aserious lawa njalo kumaskandi ukuthi kufanele uzulale nobani noma kufanele upholishe igwila amalunda. Hayi cha, ibingakufanele mugelo yazi, ibingakufanele gelo, wenze kahle futhi waphuma, ungabuyeli. Kunokukhuluma too much, nemali oyidla ususebenze ngendlela ongayithandi ayijabulisi. Ngiyakubongela nje ukuthi ukwazile ukuthi uphume kulama influencer aseThekwini. Angeke ngize ngiwabize ngamagama kodwa ayazazi. Seningabhala nje phela kwi-comment section ngoba nina nisabi niyaphodla kwi-comment section. Into enenza hayi cha niyaphodla kwi-comment section. Niyaphodla futhi niveza yonke ukuthi ngampela nizizwa kanjani. Ubani le influencer lela la namaboss eThekwini? Ubani le influencer le? Ngoba phela uGel uxolise wathi. Hi guys, ngiyathenga ukuthi niyaphila and ni-right. So ngenza le video leyo because kade ngirealize ukuthi lezi zinto lezi ebengizisho like it was so not true and bengekho necessary yabo, and ngiyavuma nami vele like akekho umphathi ongavele mhlambe athi you are dismissed for into ongayenzanga or nani and nami bese ngeke isidingo sokuthi yabo ngisheshe ngithi ngithatha i-decision yokuthi ngiyayeka ukusebenza nobani nani yonke leyo nto leyo, simply because mina bengihluleka ukwenza izinto bekuthiwa asiyilandele noma izinto kumele sizenze. So ngenza le video nje akukho okuningi okuthini ukuyisola nokuxolisa ukuthi le zinto ebengizisho bengigagamela and I had to act like spices yabo, khona indaba izofika like yabo izwakale ngale ndlela ebengifuna ngayo yabo kubantu, because nami iyona ndlela ebengizizwa ngayo ngaleso sikhathi. But mase ngirealize ukuthi imino wrong and nje besingekho isidingo sama video la bengimele ngiwenze. So to whoever engimfakile kule ndaba nongenile kule ndaba, ngicela uxolisa from enhlizweni yami, suke ekujuleni kwenhliziyo yami, from the bottom of my heart ngicela uxolisa, ngizehlise nani, and I hope and I wish ukuthi in future we work together because emhlabeni sabantu siyadingana. Ilokho nje okusuka enhlizweni yami. Thank you. Mina ngeke ngididwa nje umuntu otsheliwe ukuthi xolisa wena. Uma ngenjalo senze ukuthi uyambona udelete ngisho ama-video lawo bekade ekhuluma ngawo lapha. Akekho umuntu ongakhuluma njengalo Gel lo. Kodwa-ke phela ngizokusho lutho. Baningi-ke kodwa abantu abaveza ukuthi engathi abaculi bayalala ney'gwili ko-17 noma bayalala ney'gwili. Angazi ngoba badliwa noma ibona badla iy'gwili. Kodwa nje yandile leyo nto kangangokuthi bakhona baze baveza ukuthi bona ufakazi banapho ukuthi phela bathule. Uyabona. So ngani zakwethu Basobani, ngiyafisa uku-advise intsha esafisa ukungena endimeni noma kwi-industry ukuthi ey'ntweni ey'ningi kuhle ukuthi uqale usebenze noma uqale uyofunda uthole umsebenzi. Uthandaza ukuthola umsebenzi usebenze ube ne-monthly income ebese uyakwazi mhlawumbe ungena emculweni noma uyinikele kulezi zinto zokuba ama-influencer ukuze uzokwazi ukuthi uhlonipheke. Ngoba abaculi abaningi bacindezela udumo ebese bengakwazi ukuyofesa, ebese beba nenkinga ukuthi imali bayidinga, ebese bethi uma benindeka ey'ntweni ey'fana nokuthi ba ama-influencer noma mhlambe badle iy'gwili noma apholishe amalunda, ebese kuyabafanela futhi ngoba phela bavuki. Ungitshela ukuthi umuntu wagcina ukuqasha ngoMeyi ukuthi uphila ngani sonke lesikhathi enomfazi ekhaya enomuzi ekhaya noma kunomuzi kufanele kudliwe. Uphila ngani ngoba phela u-30,000 uyaphela ngosuku. U-30,000 awuyiqedi inyanga. Uphila ngani? Idatha ulithenga ngani inyanga nenyanga? Hayibo. Ezi zinto phela noyiphikana ubuyeni ubele nganena. Zibukeni ngeso ewilo nalona. Mina nami lalela amahlanga lapha kwi-comment section ngingaze nginibhedele. Ngiyabonga Thobo.